umdlokombana nina bakesilo ngomhla ka4 udesemba kuzoshisa ikhotha kuzoba njalo nje ngoba nazi ukuthi ngomhla ka4 udesemba umfoko wapuphosa kwenyathi indlaba iphika umthandeni umfoko wamanqhele umfana kamashandu umfana wale emdletsheni umfana odume ngengezo nokugqoka kahle ngomhla ka4 udesemba uzokwenza njalo uzoshisa zonke ikhotha uzokwenza njalo uzokhipha leyo ngoma esiyazi ukuthi intozi dilitho intozi lahle Ninake batandi baMasikanda ngoba nazi ukuthi thina lapha kumlabameda she neutrally asicheme ngapha nangapha siminjwe ukuthi abaculi besikiphele uJube besikiphele okunothilo okumnandi ngoba saza ukuthi ngomhla ka3 indlamu lenze umfokoa mpungose iyakhipha naye album kuumnandi kakhulu ngoba gakusasa ukuthi ngomhla ka4 uthimba yakhe futhi umfokoa mpungose kuzokhipha umthandeni uFowamanqhele eh isiphela esikhathini lapha umaskandi usumnandi ngendlela yesimanga uprime maskandi eh yinikeke esilindeleke ngapha kumfo kaamanqele ukuthi veleke ingoma akhiphe ingoma esizodala lapha naye ingoma futhi ezizoqula nje ugenerally ukubhala kwengoma maphela washobhekisa kahle oduma kahle kulonyaka sibhale kakhulu lezi insizwa zaxula kuyabaphoqa ukuthi lawo baculi eh aba njengokhuzani nomthandeni eh asebe emkantshubomvu bekhiphe into esezinge neliphezulu kakhulu ukukhonjisa ukuthi ipheneli setshenjiswe kodwa ke mina angikukhulumi kakhulu angihlale nje emnothweni ngelinde umhla ka-4 December ekukhipha umfawu amanqele ngicela udlule ngo like no share no subscribe xa imini fankeshi Bye.